Bafowethu, hayi, uGeneral Mkhwanazi, uGeneral Mkhwanazi, uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, yebo bafowethu, umngenhla, umi ngenhla ke. Uyazi uGeneral Mkhwanazi, bafowethu, akabhenywa lo muntu, akayona insangu, akawona nje ugwayi wezulu. uGeneral Mkhwanazi, izwa ke manje, ubhekene ngqo ne-IPID, ubhekene ngqo. Yabona uma kuthiwa umuntu ubhekene ngqo nento, ubhekene ngqo ne-IPID. I-IPID, angithi niyakhumbula ukuthi kuke kwa bekunecalanyana elisidididanyana, bekunecala nje elisidididi ebebezama, abazama ukuthi balikokothele ukuthi bamphenya uGeneral Mkhwanazi kanye no commissioner uMasimula. Niyayikhumbula leyo noma anikhumbuli, noma ninaki nina? Aninaki nina, aninaki, aninaki. Uyabona nje, mina ngimtshela, selokhe mina selokhe kwaba uJuly 6, lokho kwaba uJuly 6 ka2025, angiphindanga ngalala, angisalali, angisozeli, angiphindanga nje ngalala mina. Kusukela nje ngoJuly 6 2025, angiphindanga ngalala, angisalala ngozeli. Mawufuna ukulala wena, lala wedwa. Kodwa lalela ke, mina ngizonitholela zona, ngiloke ngithi nqaphu, ngizonikeza amanqampu nqampu. Uma senginikeza amanqampu nqampu, nani go deeper, niyozicheckela, nizibhekele lamanqampu nqampu eniwatholile. Ngiyangizwa ngithini wengane zakwethu? Kunalama hemuhemu ke, noma lesithipha secala elalikade likokotheliwe, licreatiwe nje, elingathi shuko ukuthi i-IPID iphenya umnomzana uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi kanye noCommissioner uma uMasimula. Manje uthi ke manje uGeneral Mkhwanazi umi ngasenhla, uthi, "We-IPID, ake nizotshela ikhomishana ukuthi leli cala leli ebeniliphenya, ebenibhizi ngalo, nithi niphenya mina noMasimula, kungani nithi nilihoxisile? Lihoxiselweni?" Yeyelwe bantu, hey, ubhokile nakumuntu. Uthi, "Ozani, tshelani i-commission, tshelani i-commission ukuthi nilihoxiseleni icala lokuthi siphenywe thina, mina noMasimula." UGeneral Nhlanhla Mkhwanazi umi ngasenhla, uthi, "IPID, chazani kabanzi, tshelani ikhomishini ukuthi nilihoxiseleni uphenyo ebelibhekene nami, uGeneral Mkhwanazi, kanye noCommissioner uMasimula. Nilihoxis